mfethu joy imezalo mnana letsoti joy phezu kwakhe ukilo kanyana uphethe le mbomo Yole. Sema chunguzi pere. Ole. Ngibukele. Hayi nani ngathi ngibona ezinye igari ezinswembu namanga especially wena. Hayi wena bese Yakwazi. Hayi nisibambe ngomtavazo nina nyanazi. Hayi. Nihlangene kanje khona nihlangene umsangano nyanazi. Wena especially wena. Awena makala njalo. Ungafuni ngiliboboza ishashaza mfana semzini uyazi. Uyakhohlwa la speaker notisha isikhimbila. Usikhimbila lulafi wena ukholiwe. Yeah? Wesiwatshelile ama chance. Wena. Sazohlala ke bafana basemzini la emakhoneni ke mangabe nihlelele ukubhekana nekete engabe amasilisa wena bhekani nithi nibhekisa something bafana basemzini yabona la emzansi abolapi umthetho ubhekane nabo kuphela yibo abantu abanamalungelo ikhona imen's day uyayazi wena imen's day aniyekeleni ukuba bobhayizani nina nganibekela ukufathuza la ekhoneni nihleleleni ngani anishazi lezi ningathi ziyashoda yena makala njalo wena enhle kwena makala njalo Ayikho indawo amakala njalo. ayike yakho mfethu Sisonke manje sekavayile manje ayikho le makala njalo. Sesitima lo muntu. ngiyacela jo Ushiwasha namaphepha. yakhoyenzisani bazoyiwashisa amana aphela ngathi Ayikho. azegcwalisela